Uba igama lakho? Asixole. Asixole. Asixole wakuphi? Asixole wakuphi? Asirhoqo. Asirhoqo. Okay. Hayi kuhle Asixole. Kephi nendawo la? Yila. La kuthiwa yini igama lakhona? Kuthiwa yini igama lale ndawo? Asirhoqo. Shona uthi ufundela ukuba yini? Fundela uba yiphara. Uba yiphara? Hawu. Kuyafundelwa nje uba yiphara? Lenzani iphara? Iphara lenzani? Aligesi. Aligesi. Aligesi? Manje nifundela ukuba yilona? Yini enye? Fundela ukuba yini wena? Hayi ngizokuxoxela mina. Ngizokuxoxela. Yini oyithandayo ngokuba yiphara?